Lesi esithinta noma kanjani ingosi la sikhuluma khona indaba ethinta uMnazaretha owaqala ngobaba omkhulu umqali wendlela kodwa sithenge sonto edlule soke sithi ukuchezuka nje kancane sikhulume indaba ethinta iBhayibheli negameko ezahlukahlukene ezenzeka eBhayibhelini ehamba iphinde futhi zithinte igameko ebezenzeka emhlabeni. Siphendula imibuzo eminingi abantu abafuna ukuthi no iBhayibheli asikho thina eBhayibhelini njengama Afrika lingithinta iBhayibheli liAfrika nabelungu njalo inhloso ukukhuluma kabanzi ngalezi igameko ukuze abantu beqonde ukuthi iBhayibheli ngempela liyikho lokhu uNkulunkulu kade ke ekhuluma. Dokotela Macingwane sengiphakathi usuphakathi sengiphakathi sesithathela uNkulunkulu wasibeka usigcina wasivukela ezingozini zobusuku. Siyabonga ke usivusile manje ngelanga elikhulile ngalesibata bathi mehlo aphathelwana ngoba ngiyazi kasiningi mesuke esikhuluma siye sithi abantu abaye kuma digital stores sithi abantu abaye ku YouTube Dr Ngoki Mahayi bethole izinto zakho namhlanje ungena ufaka uMnazaretha uthema ungena waqala waguqa kubaleke ngani kubalekile into engiyenzayo isikhathi ngekhathi uma ngizofuza emoyeni ngizokhuluma indaba enkulu kangaka yep ngicela ingelosi likashaya amncane nomsebenzi uNkulunkulu kashaya ukuthi asithwale ngoba kona umsebenzi mfethu ufana noNowa othe ngakha umkhumba abantu abangene kukhona bazokuzuza egcineni na uthe abantu bahlele emakhaya indaba zokuvakasha isebenzi wathi wena uthinta iPassport ukungene ke sihambe nawe sibheke nje iBhayibheli ngoba kuningi kakhulu okuseBhayibhelini abantu abangaqondi impela sishilo ngevekele edlule ukuthi abasavaliwe ama-passport ke sibanikele i-passport asezulwini ezobathatha base kamazwe Macingwane asihlale kuyona singabe sacetha isikhathi kunjalo sigcine sithi ke sizolandela ngoHerode ngonyaka ka37 ngaphambi kuba uKristu uNkulunkulu amlethe emhlabeni yep sibona inkosi uHerode yenziwa inkosi Herod the Great enziwa inkosi eJudea kodwa sibona enziwa inkosi eJudea ebekwa amaRoma uba inkosi kodwa ubekwa kodwa amaRoma okay wazothi eminyakeni o7 ke kusho ukuthi kunyaka ka30 sikusele nje iminyaka ngama30 ifike indodana yomuntu emhlabeni yep sibona ke kwenzeka isigameko emhlabeni esathuthumelisa abantu noma igameko njengalesi sezanda kodwa ke siqala ukusibona lapha eRome uCleopatra nesithandwa sakhe uMark Antony bobabili becommit suicide futhi bezibulala ngoba into ebuhlungu lena emlandweni omhlaba kanti kuzothi ngonyaka ka25 ngoba sakhumbula ukuthi ungena kwenkosi uHerod yinye inkosi eyangena yadala inkinga eyiningi kakhulu masingayichaza kuze kushone ilanga yenye eyabalekelwa uKristu yebo njengoAbraham naye kuthiwa ngaphuma ezweni lakubo manje lento siyibuka size sifike nathi kumqalo wendlela yebo kwagcina esukile naye endaweni le ndawo kuthiwa ikamzazela ngendawo kuthiwa ikamzazela ngapha emahlabathini yebo owasuka naye wahamba waze wafika eScott wasuka eScott wayofika lena eNtabazi yebo asuka eNtabazi wabuya weza kwela maqadi lapha kwaZulu Natal kodwa ke udaba langelinye ilanga lelo sisazoyibhekisisa ngoba iseningi ihloko eziyalandela kodwa mhlawumbe ke siqhubeke nalo kaHerode ngiyafuna ukuzwisisa kahle ngoba uma ukhuluma indaba ukuthi kwakuyinkosi eyayihlupha le inkosi le eyenza izinto eziningi abantu abasakhuluma ngazo namhlanje ngiyajabula mengibheka ukuzaleka kwakhe ukuthi wazala eminyakeni emingaki before wazala eminyakeni edlule siqala ukubona ngonyaka ka37 yebo esebusa ngokubekwa amaRoma kodwa futhi eminyakeni u25 kusuka lapho unyaka ka25 hayi eminyakeni u25 unyaka ka25 sibona kuzalwa uMaria yena yedwa uzozalwa ngesikhathi kubusa inkosi eNonya eyayifuna nayo uKristu kumbulala
uKristu kuba abulawe kwenzeka kwasekuzalweni kwakhe uzobethelwe esiphambanweni nje wayevele efuneka ezobulawa esemncane lafika izwi kuJosefa uyise kaJesu wenyama benoMaria unina wenyama kodwa babaleke nomntwana bayiGibhithe bona bayiGibhithe bafika bacasha khona base bayabuyela eJerusalem bayabuyela eGalile lokungena indawo lokhu eGalile okwendawo yaseNazaretha obagcaliseka ukuthi ubizwa ngumNazaretha sibona ke inkosi uHerodi isigameko sokuqala nje yaqala ya remodela kabusha ithempeli laseJerusalem kanti remodela nje ithempeli laseJerusalem kuzothi khona lapha ngonyaka ka6 or 5 kwasekuzalwa uKristu wasezala uJesu Kristu madoda kanti kuzothi ngayo unyaka eminyakeni u4 ebese uHerodi eyafa ngonyaka ka5 kwasekuzalwa uPauli uPauli uyazalwa kanti kuzothi ngonyaka ngawo nonyaka uJesu nje esanda kuzalwa sabona iJudea iphenduka iba yenye ama province aseRome shuthi yakolonizwa eRome yangena ngaphansi kumbe yaphoqa ukuthi ingene ngaphansi kweRome kanti khona lapho uJesu uzovakasha ethempeleni esewumfana elikhona lapha eJudea kodwa sibona ke ngonyaka futhi unyaka ka7 amaZilots eJudea eqala ebama rebels ukuthi ephikisana nokuba babe ngaphansi kweRome balwa kodwa sibona futhi ke manje ke ngonyaka ka26 angithi iminyaka isiyakhula ke manje ibe iqala iminyaka eminingi sehla sisabheke ekuzalweni kukaJesu siyakhula manje ikhuleke yazafika lapha sekhona base 2020 nje iqala ukukhula kanje la iqala nje ukukhula lapha ya sabona ku-appointwa ugovernor umusha uPontius Pilato uyena owabakhona ekuthethweni ecala likaJesu lo washizana wathi uJesu akambeka ecala sibona ke ngonyaka ka26 27 uJesu eseqala ke eshumayela wathatha isikhathi esincane njengoba kodwa ngonyaka ka30 uKristu wabethelwa wenyuka wayezulwini kusho ukuthi lesigameke ngakazenza wazenza ngeminyaka cishe emncane kakhulu waseyabethelwa yona amaJuda umbuso wakhona wona amaJuda umbuso wakhona okusho ukuthi specifically amaJuda lapha engaphansi kwamaRoma azaphe ngathi lo inkosi yabaJuda ebhala esiphambanweni sibona ke uJesu ke enyukele ezulwini kodwa kunendaba lapho ukuthi uJesu unqanulezwa nje kanti unqanulezwa amaJuda ile ngesikhathi a province ngaphansi kwamaRoma impela indaba enjalo madoda ngeke sakhulumeka okuningi okwenzakalayo ke ukunyukela kwakhe ezulwini nendaba yokwehla kwakhe umoya iPentecost nokuqala ke kuyebandlelisha lesivumelwano esisha kodwa ke ngokaKristu elalingezilo zochitha isivumelwano esidala okuzivumelwano esisha ukuthi uNkulunkulu useze wathatha isinqumo lokuthanikele ngenye amadodana akhe ukuba abantu bakhona yiyo basindiswe ezonweni kwabo wafela izono zabantu macingwane ke luhambile ludaba labalude udaba leBhayibheli siyabona uhambeke ke ku-appointwa enye inkosi futhi eyibizwa nguHerod kodwa uHerod kuthiwa uHerod Agrippa u-appointwa nje kusanda ngonyaka ka35 uPawuli eshawa umbane eDamaseko embuza ukuthi uNkulunkulu Pawuli ungikhathalelani na manje ke ulunye futhi udaba lolo ngoba sikhulumi ngalezi gameko kodwa siyedlula nje kuzo ngoba phela isikhathi sinaso asivumi ngabe siyahlala kodwa ke ukhona umlando oqophekayo ke ngonyaka ka50 ayaqala amaRoma asebenzisa insipho soap aqala usebenzisa insipho sineyethu insipho ke thina amaNazaretha eyaqhamuka ezulwini okwathiwa siyogeza ngayo insipho kuthiwa ihisop manje ngoba sinaso isikhathi besokhuluma ngehisop ukuthi ke yaqhamuka kanjani ihisop kumqalo wendlela
sigijimeke sibuka ukuthi ke ngaleso sikhathi ke kwabe seke selihamba kakhulu ivangeli belihambisa uPaul belisa khona eRome uqobo sibona uPaul ebhala incwadi eziningi eboshiwe ejele sokuthi angikhumbule uMadiba owabhala incwadi nayeziningi eboshiwe eRobben Island uthe ngonyaka 62 uPaul wasereleaswa etilongweni siyazazi ke igameko zokuboshwa kwabapriest ngenye ilinye ilanga hlazana sethuba sokukhuluma ngokuboshwa ungena kwaShembe emajele eSwentabeza ezokwazulu Natali akhipha iboshwa akhombe iminyanga ivuleka akhipha iboshwa ungabaleni nesodwa ayikhonze ngesabatha abuyayibuyisele ngileke imanga nako uPaul wenze njalo kudideka abaphathi bamajele ukuthi ngoba esivalile nje lana baphume kanjani abantu nako uPaul wenze kanjalo kodwa masixoxa thina kwenzeka kithi kubantu abamnyama ngqo ebese sikuthatha ngathi lento hayi inganekwane noma ingamanga sibuka ke isihluku esenzeka ngonyaka ka73 abeminyaka yakhula lapho abaJuda abawu 960 Jews commit a mass suicide endaweni seMasada shothi babe 960 empeleni babe attack amaRoma bona badecide ukuthi bazoyibulala bona before aba-attack phela lento yokukolonize komhlaba nezimpi indala yena ngoba sike sasho sathi ngenxa ngingakhuluma ngoJulius Caesar eRome ngathi zaqala inkinga sineyinkinga ozona namhlanje ukuguqulwa kweinsuku nokuguqulwa kwamasabatha nokuqedwa komthetho kaNkuluNkulu abantu bashaya imithetho yabo esibuke ngathi ingcono ingoba udaba laliqhamuka khona eRome sibona ngo74 ke eqhubeke emaChina esevula esetrader ngayisilk leyandwa yasewest leyandwa ngokhulume ngayo ngesedlule sesiyama nje west manje trade eAfrica seyama nje ewest sibona ngonyaka futhi ka75 ka95 umpostoli manje umpostoli uJohane eqala ebhala noma kufika kuyena izambulo kumbuleka kuyena izinto ezizambulo lezambulo esebhayibhelini masigijima ke singachithi singapholisa amaseko ngiyafisa ukuthi amasigcina namhlanje ke sikhulume ngabo uAfrika phela singakhohlwa ukuthi singama-Afrika yabona nje macingwane ngizothi qaphu nje nathi sinawo amaqhawe esiwaziyo nathi njengama-Afrika nathi njengabanguni kufuneka siwakhumbule nje amaqhawe afana undlovu kaKhuba Mpungose ungomane kaMqomboli Mdletshe uSiwangi kaKhaya Mthetho odikilane kaHlekenyana Mbatha onqengelele kaMvulana Buthelezi onqethwe kaKhondlo Qwabe amaqhawe akithi lana ongwadi kaNgedeyane Qwabe amaqhawe afuneke masikhuluma kwesinye isikhathi sidlule kuona ngoba asinika uAfrika omanyosi kaDlekezela Shandu ondlela kaSompisi onozishada kaMaqhoboza Nzuza ohebe kaJaja Dludla omnyamana kaNgqengelele Buthelezi oshingane kaMpande Zulu omavungomengana kaNdlela Ntoli sisekhona lapha kuthi angikhumbule amaqhawe afana noGodide kaNdlela kaSompisi otshingwayo kwamahole khoza nosigcwelegcwele kamahlekehleke ngema omankulumane kaMaphunga Ndwandwe ozibhebhu kaMaphitha ozigananda kazokufashesi amaqhawe kithi la singekhohlwa ke elinye lamaqhawe kithi phela ngoba uShemba mayifika la esefika nobungcwele umukele izandla ezifudumele amakhosi empeleni sibonga ukuthi ubukhosi bakwaNgcobo ubukhosi bamaQadi ngoba uShemba mayifika nje emsizini wayifika endaweni kaMaqadi ngoba phela emsizini noma kulapha eThekwini sokuba yiTheku manje indawo yamaQadi le awusuka madoda indawo umlando usho njalo ngeke uzuphikise manje kunobuqhawe basezulwini esithi uma sicabanga inkosi uNgcobo asikhuluma nje ngamaQadi wonke asizalela amaqhawe afana noJohn Langalibale Dube siyikhanya ukuthi cha hayibo sikhona ngempela kodwa ke ngifuna ukugijima masinyane ke ngikhuluma ngezinto ezithe ukujula manje sengivala ukuthi sibona uMasi chitha inkololoze eyayibhalwe enyama Iranist ase German ebhale wrong ngathi thina ama-Afrika
eyithatha iGibhithe ejakuyona yaseAfrika. Yabona nje ngisho seGibhithe bakhona basakholela ukuthi iGibhithe kona yaseAfrika. But bazama ke through bona bazama ukusichazela nanokuthi igama elithi Africa lisho ukuthini. Bathi igama elithi Africa lisuka egameni sinikwa amaRoma le definition. Yep. Ukuthi iAfrica yini. Awafiki mass what no. Igama elithi Africa lisukela egameni elithi Afrika. Afrika. Yangizwa baba. Okay. Ngoba phela kukhona uta neter. The land of gods. Okusho ukuthi bonke uNkulunkulu asikhuluma ngoJehova njalo. Bonke uNkulunkulu ngokwehlokahlokana beyingilozo ngokwehlokahlokana. The land of gods iAfrika. Kanti lo Afrika engithi uAfrika umele ukuthini? Yabona? Kufuneka sibuyele kuyena futhi uka. Lo ka esithi kumuntu kunehlo lesithathu uRa elephethe le-energy esihlanganisa umhlaba wonke esathi iphuma ngeenwele yabona lokho bese sihlanganisa nayo yonke inena universe lo ka umele isizalo somuntu uma ngithi ungogi ka ngizalwa isizalo the womb isibeletho lo ka umele isibeletho. Okay. Okusho ukuthi amawuloka usho ukuthi iAfrika isibeletho is the birthplace yona ndawo ezalwe zonke izizwe ekhona emhlabeni. Wonke umuntu okhona kumizizwe ekhona ziqhamuka eAfrika. Ziqhamuka eAfrika. iAfrika is the birthplace okuyiGibhithe. Yingakho ke negama lapha eGibhithe iGibhithe yayibiza lelizwe lelukuthi iTakasent. Takasent okusho ukuthi the placenta land. The placenta land ngesizulu ke iplacenta umzanyana kanti ufike kube nesibeletho. Yep. Ingane ilala esibelethweni. Yep. Ebesidla ngomzanyane ebesidla kumzanyane ngeumbilical cord. Hey. Ngenkaba idla kumzanyane edla khona. Kodwa ilele esibelethweni. So kamazwe ngamazwe alele esibelethweni okuyiAfrika. Kodwa mufuna ukwazi lokho hamba ufunda incwadi kaCharles S. Fitch uvolume 3 asanda kubhala nje ku2006 lapho hamba kuze kuvela khona ukuthi thina abantu njengama-Afrika sasihlukeneke thina banguni ukhona amambunti Pyjamas kube khona ama-Nilots kube khona ama-Bantus asibona njalo aba-Bantus ngabantu not Bantus igama elicolonial lelo lencindezela ukuthi Bantus bantu bese bakhona ama-Ethiopians but ke lama group kathi ngabala sibena swahlokanise kanye ababantu bekhona aba-Western Bantu bekhona aba-Central Bantu Highland Bantu bese boyi-Southern Tanzanian Bantu. Thina njena ngokwe-South Africa lapha sabuye sabile emumva eTanzania ngoba abangona abaningi eTanzania naseKenya. Usarana khulu ubukhosi obucishe bufane nebethu. Sabuyela khona ngo1969 endaweni okuthiwa iseMorogoro. Lapho esaqhamuka khona nencwadi eyaba i-guideline naye besingayibala ukuba besikhuluma ngomlando weBhayibheli okuthiwa i-strategy and tactics. Yep. Le ncwadi ibizwa nge-strategy and tactics. Ama-Afrika abamba umhlangano ngaphandle kwelinye izwe ayekulona ngoba engekho ezweni lawo edingisiwe ezweni lawo ebala ezweni loyisemkhulu laba kade ngibabala lamaqhawa kade ngibabala bedingisiwe. Angithi kodwa bakwazi ukuhlala banza into conference umhlangano omkhulu baqhama strategy and tactics ngo1960 eMorogoro bahamba abantu bayobheka kuthini strategy and tactics. Ngakho ke bekubalekile ukuthi lezi zinto sizichaza kodwa futhi encwadini sengivala ebhalwe uProfessor Cheikh A. Diop incwadi ebhalwe uProfessor Cheikh A. Diop iseyakhe etitlwe ngokuthi Report of Symposium on the Peopling of Ancient Egypt and Deciphering the Meroitic Script to date macingwane into yabhalwa uProf Cheikh A. Diop akekho akwayiphikisa bonke abantu bayirecommend because isivezela amaqiniso ukuthi iGibhithe i-African country and civilization started at Egypt and also that the humanity itself
evolve first from Africa. The humanity itself evolved from Africa. Ithini lesithi ubuntu? Abantu nje isintu sonke, ngabe umlungu, ngoba uli China noma umuntu omnyama noma unsha, empeleni akekho umuntu omnyama, akekho umuntu omhlophe. Ngizoyichaza leyo mase ngisuke okwami ngelinye ilanga, kodwa ngeke kuchaze nje kabanzi ukuthi ke ayikho kuthiwa into ama black Africans. Ngokocwaningo sithola ukuthi ngisho ngafunda incwadi eBhayibhelini uHezekiya 29 verse 14, khona abansundu, abantu abathiwa brown nabalight, abansundu nabakhanyayo ngebala. Lokho ngokweBhayibheli kuyakuphikisa khona abantu abamhlophe nabamnyama. Kwabe sekwenziwa lento engisho ukuthi kwahamba kwaba khona ihlakanipho esabeseyiqamba ukuthi abamhlophe laba abamnyama laba. Ngoba bathi emhlophe ihambalana nokukhanya, ihambalana noNkulunkulu, emnyama ihambalana neshwa. Base beqamba bona bekhe yabi literature, bakhe yabi indlela oqamba izinto. Kwasithi konke lokho okubi kwaphushelwa ngakithi. Kanti thina sisakhula kunencwadi sasiyithola esikoleni sifunda ngazo seyinikwa ijona nasemasontweni. Kodwa siyayihleba-ke le. Nasesontweni sasiyithola esontweni, nasemasontweni phela engakafiki uShembe. Itholakala incwadi kuthiwa kudetshwa inhliziyo egcwele amaxoxo ney'nyoka ney'ngulube enosathane, kube inhliziyo yomuntu omnyama nophethe imfologo osezihogweni, indoda enamehlo abomvu emnyama, bese uNkulunkulu ehlala esifeni segolide emafini, iy'nguluzi bemhlophe noNkulunkulu abemhlophe ngebala, bese uthi inhliziyo umuntu omhlophe futhi idetshwe ibe namajuba nezonke izinto ezihle ney'ngilozi ey'kake lapha uNkulunkulu ziy'ngane zabantu zabamhlophe zizibutwabutwana nonodoli ababefakwa lapha ey'tolo. Kwakunonodoli phela abamhlophe. Ingane nje amayithenga nje unodoli ibona umuntu omhlophe yazi ukuthi ikhombe lapha ikhula nje ifuna ithi noma ngigqokisa komuntu omhlophe noma igqoke kahle awungenziswa komlungu noma wenza kahle wenziswa komlungu. Ifilosofi uqobo yethu thina ama-Afrika yaqala la ifilosofi la e-Afrika. Isifundo seyincitha buchopho ifilosofi yaqala lapha e-Afrika. Manje ke macingwane ke ngiyayifala lapho namhlanje sengaze nyokele umoya ngoba hayi ingilozi kaShembe engihamba nayo yenze bese vele ngivuka umoya. Uyabona nama nenyandezulu za kwamahaye zenza ngivuka umoya ngoba hayi inzima le ndaba ijulile namhlanje avuliwe amasango, sasivalela vuliwe amasango uthwena engakafiki uShembe ubumnyama associate neAfrika kube sengathi eAfrika kumnyama, eAfrika ayikho into ekhanyayo. Wazathi dark content. Uma efika uShembe ubheka ihlalelo zakho ukhuluma kakhulu ngeAfrika. Kade ngibheka nje sithi phakama Afrika uhlabalelo 46 funa umsindisi. Kuse isikhathi esihle ziyakushiya ezinye izizwe njalo ndaba. And masifunda sonke lahlabalo uyabona ukuthi kuyacaca ukuthi kungani uShembe abanye babethiwe ifilosofa oyumprofeti, abanye babethiwe usopolitiki ngoba wayekhuluma indaba enkulu. Ayikho into engeyona. Dokotela usuyibeke yacaca ngithemba ukuthi ekhaya kuningi abakucoshile. Khona mhlawumbe sakhuluma ngehlabelelo, uyabona ihlabelelo esithi thabani bufikile umNazaretha, thabani zonke izizwe zizosinda kuwena umNazaretha. Bakhuluma ngezizwe ebezilahlekile zehla zenyuka emahlane engakafiki uShembe, kodwa mefika uShembe uthi izizwe zonke zizosinda kubo lobu umNazaretha, buphele ubumnyama. Uthi izizwe eziningi ephansi kwezulu sizibona zilahlekile noma ihlabelela zihlabelela ijabhile, kodwa sefikile umNazaretha zizokholwa zichichime ngezwi lakhe. Sisho njalo ihlabelelo 28 seyigoqa ingosi kodwa sigoqa mnandi ngokuphawula kwabantu. Kanti ungubani uShembe? Mfoka Shomela lokhulumayo. Siyambonga Guqabadela omhle, siyabonga kakhulu ungoti wethu bamahaye ngendlela ibeka ngayo. Sikhathele imibuzo ukuthi uShembe ubani, bonke abantu bayazi ukuthi uShembe ubani. Angibingelele weBK lapho kokhosini uphila nemthembulo la eManguza. Hayi cha, mina uPaula kukaSolwazi selona iqala nje. Hayi ngiyalalela njalo nje, ayikuningi sengikufundile nengokuzuzayo, sengazi ukuthi ungaqhubeka njalo weBK imfundiso zakhe ngempela ngoba
abantu basikhulumela okuningi sigcine singayazi into okuyiyona yona ngempela kufanele ukuthi siyilandele nanokuthi sikholelwe kuyo ukuthi iyona yiphi. Kodwa nje hayi imfundiso yakhe yinhle, ngibonge wethu ma-BK lapho kwekhosini. Ngiyabingelela BK Mfukamchunu. Hayi ukhuluma noDon Tashi lo waGwamanda Msingi eMabomvini. Siyabonga mfowethu uhlelo lwakho oluhle, siyalalela nsuku zonke zamasabatha. Into engithandisa kakhulu lolu hlelo ukuthi ngoba lusifundisa izinto eziningi eziwumlando wethu thina ama-Afrika esingazazi. Sibonge nje mfowethu kakhulu. Hayi uhlelo lwakho mfowethu siyathanda, engathi ngaqhubeka njalo lukhona lusicathulisa kuyo yonke indawo kuzo zonke lezi zinto lezi ezikhulunyayo, ngoba okuningi mfowethu ayisilahlekile thina. Siyabonga nje mfowethu, engathi ngahlala liqhubeka njalo lusifundisa. Ake ngibingelele Bheka ekuseni engosini yakho nomhlonishwa osekuphakamile. Hayi cha, siyabonga kakhulu ndoda yamadoda. Ukukhulu ukufundiseka nokuqonda manje ngenkonzo yamaNazaretha. Ikakhulukazi mina ngithanda kakhulukazi uma ngabe ehlaziya uyehlaziya ngokweBhayibheli akusholo amavesi ukuthi lokho akhuluma ngakho kuhambisana kangakanani neBhayibheli. Ngithi nje hayi phambili siyalalela kakhulu bafowethu, kuningi esesikufundile kule ngosi. Ngathi ungaqhubeka njalo nje. Ngiyabonga uJomba lo, ngiyabonga kakhulu. Mina BK ngizocela bandla ukubonga enkonzweni yamaNazaretha esaphethe imlandelo nemiyalelo yonke kaNkulunkulu nekaJesu yonke nje naye nangendlela nje yonke nje abenza ngayo. Ungagundi wavele nami njena ngimkhulile ngingaka ney'thombe zikaJesu angizange ngimbone lapho egundile khona. Ngizocela bandla ukubonga kakhulu, inhle into abayenzayo and baqhubeke nje nababe ile nkonzo sonke sikhule siyazi siyilandela and namanje nasizoqhubeka nayo. Ngiyabonga mina uMzwandile wachamani lona eCrascope emakhabeni nesibuyane ngisegoli kodwa eParktown. Geqa amagula ngomoya ingcwele amaqiniso siyawagagula. Sinda nobe egula iva lomhluhlu uJehova uyasibangula. Ngomlando kaBhombela ngobheka Mchunu sokulandisa. Sukhoze FM olumaphiko phiko siyandisa. iBhayibheli noShembe kuhlangana phiningi lokho bokulidida. Okwaye kwaba khona kophinde kube khona umlando uyaziphinda. Dr. Mahaye ngolwazo sipha lona ushaya khona. Yazi khona into ekhona bengingazi uJesu emhlabeni usekhona. Khona singakobi khona wayekhona naphakade woba khona. Emlandweni embhalweni lapho khona ukuphila. Emnqamlezweni esiphambanweni lapho sothola khona ukuphila. Okwehlela indlu kaIsrayeli kumehlele noZulu. Halalisani bantu bomhlaba nani maZulu. Simdumisa ngamacilongo ukusina nesigubhu sifakazelwe imbhalo. Phakama siyifihle kuwe. Maqhumohla ngumsindisi usekuwe. Silapha ngamagama ngomlando siyabethela ukuthi uShembe ubani akusekho ukuqagela. Siphakele Dr. Mahaye nginqanawe yangempela.